Ngikubingelele mbukeli ngiphinde ngamukela kwesimanje sikulethela zona indaba ifya ngasoke isikhathi uMax ke umfo wamakhanya njengoba saziso ke ukuthi ke ule emcimbini wakhe lapha ke umthandeni ke umfo kaManqele oyindumezulu ngempela ke ubulapha ke ngazo ke i3 noma ke ubuqala ngazo ke i3 khona lapha ke emdletsheni mbukeli ke uMax ke ukhalaza ngokuthi ngempela ke umcimbi ngempela ke uhambe kahle wonke kodwa ke into okuyiyona emphathe kabi kuwona ke lo mcimbi wakhe ke umthandeni ukuthi ke uMax wathenga ithikithi layo ke i-VIP mbukeli ke kanti ke uthe uma esengena emcimbini wafakwa i-tag yalapha na ke kwi-VIP mbukeli ke kwambe ukuthini okwakho ukuphawula ngoba ke uMax eyikhulumela yena mathupha zokunika i-video yakhe ke uMakhanya eyikhulumela ngakho ke angakuthandi noma ke ukumphathe kabi ngawo ke umcimbi wakhe ke umthandeni mbukeli nansi ke i-video kaMax ke umfo kaMakhanya eyikhalela yena mathupha siyabonga. Uyabona la emdletsheni ngane zakwethu ngifuna ukuni-update kumnandi yodwa into engicasulile amasimba umsonu lo ngicasulile lo la sibhuke i-VVIP itafula lika 15,000 sizohlala emsunwini ka-VIP yanginyanyisa le yabo bloody shit hayi bakolele mina umthandeni into yakhe uyihlele kahle wonke ama Red Nation into yawo inhle ayihlele kahle into esisanganile ilaba ama security asinikeza ama tag basinikeza ama tag are wrong ora ke kulungile akunankinga baba Jiloyo osizile wazosicheka wasilethela inyama sayidla saze sayibuka ne waitress yethu le kade nginishuthela yona esinakekelayo ngaphandle kwalobo bantu boyi2 besoba imsunu nje ngoba sisendaweni wrong labantu abasilethela bazi kahle ukuthi mina ngumuntu vele ozokhuluma bafuna ngone into enhle yabonye njoba ungizwa ngikhuluma manje ilento bebeyifuna umahluko ngibathayimile ukuthi angeke mina ngizokwazi ukuhlukanisa into kaMthandeni yinhle yabo le tag le ibhala uVIP manje nginibonisa webo ibhala uVIP abelingekho ithikithi le VIP elu-15,000 sikhokhe u-15,000 kodwa sihleli kwi-VIP itag ye-VVIP i-black imnyama ifana nezibuko zami amasimba lawa asinikeza itag e-red ye-VIP kodwa zidla angeke into kaMthandeni iyinhle kangaka yoniwe nina benikhipha amathek nenza amasimba lapho nifuna ukona into kaMthandeni ihlelekile iyinhle nifuna ukuyona cha bakwengane zakwethu cha ngifuna uqamba amanga kumnandi uMthandeni ungibuzile wathi si right na ngoba angifuni ukumdisappointa ngoba ngokwakhe kumele sibe right ngamtshela ukuthi si right kodwa eqinisweni asukile ngoba laba bebekhipha amathek basinikezele emsuni amathek wrong sibe sibuka iVVIP
Ilo msunu nje phela owenzekile eMdletsheni. Thandeni mfowethu, siyabonga mfowethu ukusiphatha kahle emcimbini wakho. Sine waitress yethu siphethe kahle, itafula lethu ligcwele mfi. Asikho isiphuzo esingekho la. Uyabo, simnandi nje, si grand. Njoba usibona nje. Singomakhanya simnandi. Uyabo. Siyabonga Duyaza mfowethu, siyabonga Mthonga. Thandeni, Manqele. Thank you so much mfowethu. Ukhule njalo nje, ukhule njalo Mthonga mfowethu, Manqele. Ukhule njalo mfowethu, izinto ezinhle zonke zikulandele. Siyabonga impela singomakhanya sithi sijabulile eMdletsheni. Sijabulile nje kakhulu. Thank you so much. Njengamanje sisemdletsheni bafana bakithi endaweni yesigameko. Agcwele kuyaphithiza nganza kwethu, abaculi babhizi bashiyelana inkundla lapha estage. Asikwazi ke thina ukuyofuhluzela estage ngoba sikuyi-VVIP. Singomakhanya asifuhluzeli. So bonke abantu naba lapha befuhluzela. Uyabona? Sila kuyi-VIP. Webafo abalethe phela sidle siphuze. Sikwazi ukuthi sizwe kahle umcimbi. Ngoba asuzwa kahle singaka. Abalethe izinto zethu la. Abalethe izinto zethu. Webafo abalethe izinto zethu la sibe busy. Soba busy lalelani. Maduze nje sobe sibhizi. Soma yabona ayibaningi ngoma. Ebafo konje yini igama le security le MPF ya MPF L sikadwe MPL i-security yakithi komakhanya. Encengwa ingakho nje ngithi mina don't ever try anything because you will be doomed. Lezi insizwa ezingigadile zizokunquma ngempela, so njoba sila nje eMdletsheni kwesikaMthandeni uqobo lwakhe sazoyenza ividiyo sinayo uNtuntula. uMthandeni uyeza la kumina, so yenza ividiyo sinayo la ngoba noma si late sifike late. Wawuze ubone umazikuzede yoza ubone uzoyinyela. You will shit to yourself. Mazikuzede bani umazikizi mazikuzede wamabi. Singomakhanya nakuwanda nzama. Wanda nzama uthini wanda uthi hayi. Bakhona bonke akekho umuntu ongekhona othatha ugodo la khona wonke umuntu. Thina ke sobala kuyoze kuse. Siyobala kuyoze kusiphela. Ulayinwani lo ukudla bayeke bade manje sasethwele i-distribution point sobele sekule uma namagadi osikhinkile laba abakade manje ngibona ole ngathi umfazi wakho lo udlala umlumi security athi sinoweda sisomecurity ngo 15,000 sinoweda la ngo 15,000 la usumtholile baba. Nah, we let's
ya Umtshela silethela ama starters sihlale phansi. Masukuma thina sisukume kume lapha ngabe khona sibe kwenziwani lapha basasetha lapha. Lo gile into ebhenywa mina ngibhebike lezi. futhi ngene Basazoyisetha phela uweta wethu wasenzela yonke unansi usuku lonke. lentombazane le Kuthiwa iqale lapha. sifikile nganza kwethu emdletsheni. Unfortunately sifike late, intatheli sezibhizi bezizongishuthela nibone ubuhle esifike nabo. Angikwazanga ukubona ubuhle ngoba sifike late, intatheli sezibhizi. Umcimbi kade uqalile, umcimbi uqale ngo-3 thina sifika la ngo-7. Awumenywanga emshadweni ngisemdletsheni phakathi emdletsheni. Umthandeni ukhona la, uboss kubo la. Ya. Hawu umhla ka-1 umhla ka-1. Imani ngifonela umhla ka-1.